ukudla njengathi ke kubantwana njengamanje abazali ukuze ingane ingakhathali esikoleni ihlale zifresh nakhe kumele kube ukuthi ngempela benza sure. Omama into ekumele becabanga ukuthi ingane ehealth ngoba thina imission yethu or our vision ithi healthy people all of KZN. Okay. So ingane ukuze be healthy ukuze kwazi ke esikoleni kumele be healthy lokho sibala kakhulu ama veggie nama fruits. So ingane esikoleni ingenayo ifruit kusho ungasho ukuthi awuthandi leyo ngane ukuthi ibe nempilo ngoba imisoco yokuba healthy namasosha omzimba uyithola lapho. Okwesibili ke ilo amanzi awuthi ungangena inkosi yami wonke into eyenzeka emzimbeni ama processes ezenzeka emzimbeni amaningi uwathola ukuthi asemanzini hayi kwijuice hayi kwidrink ala okwesithathu emahala ke hala okwesithathu esihleze ke sikubanga nabo school health ngoba izingane ofish banalezi ekuthiwa ama omega 3 manje izingane eke ngifike lapha izingane makupheka ufish kuyaliwa yabo so indaba zofish ufishi amakinati izona zinto eziright kakhulu for umqondo wakho ngoba lama fruits ekuthiwa omega 3 uwathola kufish. So ngiyacela bandle ko school principal ngihleze ngimthinta lo wasekhethe ukudla ngoba ngiyabasiza kakhulu ukuthi bezame ukuyincenxa nathi sizame ukuyincenxa ukuthi zibathande ofish ngoba ibona bazothola khona omega 3 ukuthi bebe right beligado ithambo la fish licabeke absolutely.